bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Ivuka Africa Breakfast Show izolo yayabreaka ke-story ebesithinta ke Umshayeli wetekisi ovelelwe isehlo nje esingalindelekile ngesikhathi elinye lamakhasimende limshaya nge-underwear ebusweni noma limphosela lezo zinto zokugqoka zangaphansi. Siyake simlandeke umthokozisi umfoka Mahaya ke siluzwe kahle lolu daba. Mfoka Mahaya asikubingelele mfowethu sikwamukele kuKhoze Ekseni. Yebo sawona mfundisi. Ngiyaphila baba uhamba kahle kodwa. Ngiyabonga baba. Danke mfowethu. Hey nanti udaba lwakho siluzwa lapha. Bungathiwa usinika isithombe nje umlaleli ayizwe kahle le ndaba. Kwenzekeni osukwini lwezolo? Osukwini lwezolo bengisuka elokishini la kwaMakhutha ngeThekwini. Uma ngifika ngijike emakethe ngifika abantu emakethe kunentombazane nje kuyona ukuthi nomzimba ngisho kuba yindimi lapha ngaphesheya pavement. Ngimile la ngihlisa bese kufika umdava wamakhutha esisebenza naye afika emeceleni kwami ngihlisa sobabili. Bese yangibingelela ayixoxe nje nabantu behle. Uma abantu bevala umnyango ngithi ngiyasuka kukhona umuntu ovula umnyango ngaphambili ngimi. Ingane yesikole lebe ingene kwenze njani ngane yami ithi ingane hayi cela ngishiwe from ngitshela Moses mina angilayishi la longaneni la ku street ayikoloza ukwehla ayibona fa ngibambezela abantu sebesele emotweni bawu3 nango-West4 sithi ngoba ngeyes5 vele suke ngihambe sengithi ke sihamba ngendleleni sifike khokha phela ngoba manje ugibelile ngenkani intombazane ikhipha 4 rand lesi ngitshela ile mali ekhipha imali kumanje kakhulu awuede noma umunye mhlawumbe 4 rand ngaphezulu ithi anginayo nayo imali ngithengena ama-aphula iphethe ama-aphula u3 elinyambi yaleli ngithi mina okay ayikulungile hayi ngoba imali ayikho ayikulungile ngoba ngubeka lapha kufide kodwa ngokubeka kufide ngoba workshop angifili ngiyaphela kufide ithi ayikulungile ujika kufide ize nesifo abantu sebeyehla anginakile nje ngibhekele phansi. Mfoka Mahaya mina ungifake espeakerini. Angufakele espeakerini. Ngizwe ngathi nginomsihlo khona qhubeka ke bafana. Angifaka hayi ukuthi phela layisha la ngibheka phela selayisha lapha yini yaphathe ngalayisha. Okay baba. Ithi intombazane ngibheke phansi ithi intombazane ayithi inkosi angubusise nanakho. Ifumbe esandleni ngithi mina yini ithi hayi vula isandla uzobona hayi uma ngivula isandla ayintombazana yini le igoqile manje into brown inane engcinganyana ezogold awu iyehli futhi yehli ihamba mangithi ngiyayivula lento isihambile hayibo iphente phela leti iphente phela leti hayi noma zofisa lapha ebhesicho beseledwa nje besisele nayo ngithi mina ayibona ingane ithi inkosi ngibusisa ngalokhu inginike iphenti ahleke lo sizo uzokwehla ngezokwehla longaneni ku-Victoria ayingihambe naye ngombeko Victoria athi seyehla athi kodwa lento yaleli iphenti awuzama ukuyisukumela awuzama ukuyiripota angazi kodwa ngoba manje lento ngenzeka hamba sifakele inkinga uma selentombazane vele ifike namaphoyisa ithi udrava bamba ngemoto kanje ubezama ukuyireport ngibona le ntombazane qinisile kafanele ukuthi nazonke inamba kamselo ofiseli esingokhoshele into eyiningi la emaphoyisa ngixoba umselo ngocingo umselo hayi khulume naye umselo bese hayi uma-ke emsakazweni asengifonela kwasithi cela ngimenzele ividiyo ngisendele ividiyo yami sendela-ke hayi yabona abantu basemakhaya nje bethukile ngifonela abantu emakhaya enkandla nasegoli abantu basekhaya basegoli angabachazela ukuthi kwenzakalile inkinga yami isiyodwa-ke lo muntu-ke ongapha ngakumina-ke lo wesifazane uzofanele ngokufike manje thina ngasejembakali isikhathi esiningi ngakufonela-ke ngitshela ukuthi kunento engihlele kanje uma bese ngenzela ukuthi engagcine sezwa ngabantu ngoba abantu bagcina indaba beyibeka ngenyindlela
Siyakuzwa Mahayi mfowethu sizwelana kakhulu nawe kubo bonke nje ubhlungu othe wadlula kubona ngicabanga nokwethuka okukuficile ngaleso sikhathi umntwana uma umbheka mhlambe ungamlinganisela ukuthi mhlambe ungakanani uneminyaka emingaki noma ukulinganisela nje ngale campaign ngayibeka campaign labo 16 noma 17 years 15 noma 17 lapho ukuthi phela lesingane seziyakhula ke phela sezadla amaqanda nani sezaba kodwa ibeka lapho ko 16 17 years Mfoko Mahayi ukube mhlambe bekuthiwa usisi nje oqinile mhlambe ocisha bengangawe Mahayi usisi nje obukekayo umfoko Mahayi le ndaba ubengayibuka ngayiphi indlela yena ayukuthatha mhlambe ukuthi umuntu ongangami bengazama mhlawumbe ukumvimba engichazeke kahle ukuthi kodwa manje phela mina ngomuntu osifazane phela osazi phela nje owaziwayo ekhaya manje bengeke kube lula ngihambe ngithathwa nje amanye ngandoda lapha eThekwini cha bengeke kube lula kodwa nje uvele wabindwa isidwa bevele nje ngathuka ngoba idlala ingane yesikole manje wenza kanjani wahamba mhlawumbe waya nalo ekhaya noma wabika ku-association likuphi izibithi njengamanje likhona lifaka eplastic alibeka la emotweni lilapho nje emotweni lila emotweni kuyimanje ngikhuluma nje lila emotweni anglazo lezinja i-owner ubusuyazisile angitshela kodwa ukhona ubani wakhona omunye umfowabo ongifonelile abamtshelile ngamtshela ukwenzakalile wabuza ukuthi kodwa ayikho inkinga khona athi naye ayikho into eyinkinga khona shawe nje ngesurprise yephinto kuphela hey umama emakhaya ubusumbikele konje vele ayo ekhaya lesekhaya kahle umama ngisenaye ingoduso kodwa ngumbikelile ngumfonelile nje ngambikela ufonelwe yimina ngambikela wathini awuthe yindlwala ngabizana uyabila uwulwandle ugcwele ayelibeceke impela ngoba nje ebusuku beyifunde efonini efunda kusoleza into bese icela nje becela ukuthi yema kuthiwa ngoba izintatheli ngingavuma ngalikhiphi igama lawo noma bekubeza isitsholo hey no siyaqonda mfowethu siyabonga man emaThekwini lapha Theku la sihlala kuwo iTheku ngoba la ngcola nje ngeke kulenzele uzolishiya lingcoleni yeah manje insizwa azikuthathisa high five lapha elenke basenhlangana engayikhulumi yabona nje manje ngoba ngiyakhona njawa bakulindile noma usuyehle emakhaya ungathina einsizweni nje umusuyehle ngoba phela nawe usuyehle emakhaya kuyagiwa lapha konjani njalo ibongo izophuma lapha zizobona ngathi izophuma ibongo la noma uthi cha insizwa ayikhuma insizwa manini uthini lapha vele lokho bayikho into engayenza ngoba phela manje isikhathi esiningi uma umsesisi ukhuluma ngathi nje uzokwazi ukubizwa ngegama ezileza kwehlenya ngiyabona seyivuma into wamshaya yakhe usuhlala lapho kamyami lapho Mahayi mfethu siyabonga man nenokuthi nje ukhombise ubudoda ungathathi advantage alengane ngoba kuba kuthiwa kwenzeke ngenye indlela ngabe khuluyo okunye manje ugijima amaveyini nayo into enkinga wenza futhi mawushayela ikhumbi bawenza into ethe ukubheka eceleni iyanakeka ngempela ngoba ngize ngacabanga khona lo mdemo angithanda noma wayebhenke noma ekuphi wacela intombazane ucansi emotweni wayegqoka isiphinde esiblue kodwa mangicabanga wagcine kushiyo lo mdemo ngiyakhumbula lo daba Mfoko Mahayi siyabonga kakhulu nje ukuthi usinikeze isikhathi sakho nje ukuthi wazise umphakathi ukuthi hayibo sekunezinto ezinjengalezi asiqapheleni asigadeni sizwelana kakhulu nawe kubhlungu lokho kwenzekile siyazi ukuthi mhlambe kube nje umuntu wesifazane lo
ingabe mhlambe sekuphethwe ingqwembe kwenziwa lokho kube kwenziwe uwena kuumuntu wesifazana oshayelayo kujwayelekile ukuthi sisheshe sisukume kodwa manje hayi njoba kuthule kungekho mhlambe nokutoyiza khona ukuthi asizwelani nawe siyazwelana nawe kakhulu mfowethu impela khona akubobizele impela manje uyachaza awu bona ke igama lomsizwa ke bathiloza yamlandela lapho mfoka emakhaya unesibunge kodwa nawe unesibunge awuno face phela zayizela la uphalaza sibonga kakhulu kumfoka emakhaya bathiloza yamlandela